Mbukelo muhle kade yagcinana kusaseyiyo le ndoda yakoNsibande ake ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngingusithambiso ngekwaNdlozi wembukele ngikuphathele zona namhlanje isihluku nonya olubo lwenziwa wesifazane olulaxazwe usana kushekhasi waselindele kuba imoto ethatha imfucuza kadoti ithathe konke nosana esigcimeni sakwaBhinga semfukuzeni ePrimary School eMlazi eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kube ukuthi usana litholakala luphila saka nokuthi kusize ukuthi lukhale ukuzodlula ngendlela aluzwe. Wembukele ibona besifazane labo okuhlezi kufundekela ngabo ukuthi bavikela kubuza abantu einkundleni zokuxhumana. Wembukeli nansi imbono yababukeli mayelana nalolu daba. Kanti usabatha kandaba uthi yena abanye abantu besifazane kodwa ubengaphisane ngani ngayo ngoba akakakulungeli ukuba umzali. Kanti umphumzeni Ndlovu uthi yena sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi alenze icebo ukuthi likhalele uzwakale bakithi mkhulu Jehova. Mbukeli wena uthini wakho umbono mayelana nalolu daba? Shuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.